ungahlala. Kwenzakaleni? Besilele mangithi ngiyaphaphama ngimtholise uphuma ngomnyango. Futhi akasakhumbuli lutho. Usehambelele manje? Kunjalo impela ma. Bengazi ukuthi ngizofonela bani noma ngibize bani. Ngicabanga ukuthi udinga udokotela. Mhlawumbe balekela wena nje. Balekela mina. Ngenzeni mina manje? Lo muntu uphupha kambi. Usehamba elele manje. Ama signs lawo omuntu one stress uyihlukumezelani ingane yami? Mawukahle. Uyamshaya yini? Uyamjolela? Angisazi yini mhlawumbe ukhuluma ngeinkinga ezenzeka kwakho noma la endlini. Ngiyakhuluma ngathi angikho. Makuseni umuntu. Mntanami, ngiyacela ukhulume makuwukuthi lo muntu uyakuhlukumeza. Khuluma mntanami, ngiyakucela. Ngeke ngithande ngelinye ilanga kuthiwa ngifike la ngizobona isidumbu sakho. Kodwa nje umuzwe kahle makuthi uthe mina angihlangene kancane nalento. Sisi, ngicela ungayenzi lento okuthiwa ukubekezela. Ukubekezela akubuyiselani ngalutho mntanami. Ngiyacela bandla. Ngicela ungisize. Uhambe nami siye ekhaya ukuze ngikunakekele kahle. Woza soqoqa impahla zakho. Woza. Kune family crisis umncaba usekho. Ngizocela nje ukuthi nibabeke emthandazweni abakaMadlala. Siyabonga ukuthi understand. Hayi, abenu benhle. Ngiyalibona benhle. Le disaster le iqalo yini Mrs M? Angimazi ukuthi becabangani. Uyazi futhi kube wes mase kuthatha ikasket. Uma noba izombi bengasakhulumisa umuntu. Oh, ubucabanga wona kuzokwenzekani? Beshaqekile. I doubt that. Khona dekwazi lona. Yazi ngamlambo uoffer ukuthi athathe ispirit sendoda yakhe asibuyisele yazalwa khona wala waphetha. I-disaster le. Dala ngibone mina lento iqale from eqaleni. But bese sincane ke phela ubuza imibuzo eminingi. Kwaqoshwa abantu bengatsheli ukuthi kwenze njani. Ngempela indaba kwenze njani? Yenza ukudume ngako mbatha. Yibo detective. Mnenge ke labantu behlela mahala la. Ungekho umncapha.